bafowethu hayi kwaqhubeka lelo thando laba khona. So ngenza live ngoba kunabantu abathuka isidudla sami. Yabo? Isidudla sami lesi uMabhungane. Ngoba useshadiwe phela umusa wenkosi Mqhakazi. So ke laba abaloke bethi bona ngamshiyelana ubani vele into yakhona phela first sivume nathi ukuthi into yakhona vele kwangasiyona into yangempela ngendlela engangibona ngayo. Mina ngisho mhlawumbe kwakuyimina owayethanda ngempela ngingazi lutho njengempumputhe lo engiphaphatheka ngingazi yabo ngoba into eyenzeka eyangiphatha kabuhlungu uyabona mawuhlangana nomuntu ngangijela ukuthi ngifuna isithembu kanti hayi ngikude nalapha akufanele ukuthi ngithathe leso sithembu leso ngithandane naye lo uSiqebhezana athandana naye uSiqebhezane ke ngathi akajoyine emshungwini owezinye into okazi ebezikhona futhi ungazi kufana nokungaboni uyangizwa ukuthi ngithini lapho ajoyine kusibanibani sithandane naye ngirojwa nje kunomuntu owaye ku-Instagram hayi lapho weMasibi uzokwazi ukuthi ubani uSiqebhezana emtsheleni nangu Masibi ukuthi ubani uSiqebhezana nangu baba uNkalo usejoyinile uSiqebhezane ke nangu apostle uSiqebhezane ke nangu apostle uSiqebhezane ke ngithandane naye uSiqebhezane ngoba phela nami ngiyisibhayizana hayi thandane noSiqebhezane kanti uSiqebhezane ushaya umshosha phansi usebenza nenye intombazane la ku-Instagram ukhohliswa mina kuthiwa wena fe uhambe uyokwenza ukuthi uyena mfazi wakho lokhethelwe yena ningabodlala abantu kanti lutho. So ke nginalento yokuthi angive nginesineke ngiyakunikeza nje intambende ukuthi uyikhunge ngayo wena ngiqhubeke ngilo ngimthande lo muntu engakasebenzi bafethu ngimnikeza imoto ahamba ayobhadanisa into zakhe zomculo ngimnikeza imoto ngimkhokhela irent yabo utholi ngelinye ilanga mhlawumbe anginayo imali yokukhokha irent ngiyizame ngiyifune uyabona because I had bought 2 cars or 3 cars mangaphosisi eyodwa kweyabazali eyodwa kweyami yabona enye ke kweyokuthi hayi mangifuna ukugijima uyabo so ngisebenza kahle bafowethu ngihola kamnandi ukuhle kodwa zathi mazithi 2019 yila kwaqala khona inkinga yakhe 2019 phela kwakuvuka izinto eziningi kubantu spiritually kwaba uyakhumbula kunomoya nje omkhulu owe spirituality kwashawa i-lockdown hayi ngithandana naye umuntu kanjalo ngimnikeza imoto atravel ngayo ngingasenamo ngangisebenzisa itorish ngaleso sikhathi ngamnikeza le igumbagumba ufezela amasitha amhlophe inkunzi malanga ahambe ngayo njoba ayehamba ngayo ke kodwa into eyayingilimaza mina ukuthi ngangafuni ukuthatha imali kaSiqebhezana noma yena wayeyithatha imali aphe ngithi mina kapha abazali angiyifuni imali yakhe ngizoyibhatanisela phela ngisasebenza manje kuyisibaya hayi qhubeka kanti uSiqebhezana uyangirobha nomuntu waku-Instagram bayaxoxa bodwa ukuthi lo asimbambe kanje asimenze kanje nganza kwethu pasobhani amantombazane akhona angenayo emkhathini kanjalo nabantu besilisa bayangena emkhathini umuntu abheke ukuthi ubani angathandana naye ukuze izinto zakhe inyuke ukhona okwaziyo lokho makukhona okwaziyo lokho akabhali lavume hayi ngikutshela ukuthi uma esefika uSiqebhezana ayiqhubeke kujolwe angisasebenzi lapho uyahamba ngemoto kuba mnandi zenzeke izinto kuSiqebhezana kuloyo kudlala ngami kodwa la engambamba khona ukuthi ayikho lento kudlalwa ngami ngambamba ngokuthi kufanele uma ngabe siya inkonzo yasekamereni kuthiwa ngishaya amarandi amanti yabo amanti ayishagalombili ngathi hayibo kanjani kwathiwa hayi fe ngenze njalo khona into efe iqhumela esithwini sangasese lalela
kanti angibuzanga elangeni. Ngibanjiwe usiqebhezana. Hayi nangempela ngiyenzeke lento ngishaye iqhume lento usiqebhezana ayifuna ukuthi iqhume. Uyabo? Manje sengiqala ukuthi isiqhumile kanti hey kwakuwumuntu owufakwe usiqebhezana. Sengithola late lento esengasekho. Phela ubona umuntu esengasekho. Hayi usiqebhezane ke aqhubekeke nale shandisi ingasebenzi le shandisi. So ngazombamba ke la sengilunywa khona isisu mayephekile. Wapheka ngadla ngaphuma hayi ngayomshiya lahlela khona. But ngalunywa isisu ngaphaka eceleni. Cabanga ukude kanjani le ngisuka la eForwest. Lalela angene ehlathini. Ngangasane indaba nokuthi bani wayengibona anginendaba ngapaka imoto angene ehlathini ngathulula. Yabo? So kwakwenziwa yini lokho? So abantu abaziyo ke abantu bakithi bayazi ukuthi uma ngabe khona into efakiwe ekudleni abanye abantu bakhiphisa ngesisu. Yabona? Hayi yangikhiphisa ngesisu lento ngithi hayibo. Usiqebhezana. Ngoba phela uyena owayekhuluma. Usiqebhezana manje sekuyimina okhulumayo ngoba manje sengiwatholile amandla. Nami njengendoda ngangafuna ukuthi ngilo ngikhuluma kakhulu, yabona? So angithandi mina into ukuthi ngilo ngikhuluma nabantu kakhulu. So manje ngenza le video ngoba bese nithuka isithando sami. Yabo? Nisithuela ukuthi isona esathakatha ubani. Umntana womuntu akazi ufokhona. Akazi lutho waxoxelwa yimi nje kuphela. Ukuthi sengidlule kuphi ngosiqeqezana. Mina amaphosa ngixoxela into engadlula kuyona. Hayi ngithule. Iqhubeke lento kanti ngifakwa ngapha kulezi izinto ezezangoma. Kunjalo phela kuyayuzana mina ngangazi kodwa ngeke ngize ngiphele mina. Mina ngipheli. Yezwa masibiya angipheli mina. uJehova kuphela nje obheka kwami. Hayi ngiqhubeka nosiqebhezane. Hey, we madoda ngacisha ngangena emgodini. Kodwa into eyayimnandi bekuthi makufanele ngihambe ngiyiswe emanzini kube khona into eyenzekalayo kulowo muntu loyo. Yabona? Wahluleka lo uyabona mabethi abantu bayangithatha. Bathi bayangithatha ethi ngifake emanzini avela agula umuntu. Agula umuntu noma ngelila vele lidume kakhulu nethe. Yabo? Imawo. Ungashishi kakhulu imawo angeke. So ke mfowethu no ngikha phezulu ngoba ngenzela ukuthi ngelilanga ngenza imovie. Ngoba ngokwenza imovie ngayo ukuze ngiqwashise lezi insizwa lezi. Kodwa nawe uzotrenda kusasa. Anginendaba noma ngingatrenda. So ke iyo ke lento engizama ukisho nemusana ukuthuka isithandwa sami siyekeni. Yabona senginichazelile. Yabona ukuthi angiyithandi into ukuthi lo engikhuluma kakhulu. Kodwa ke kulungileke bazama leyo nto leyo bahluleka. Kodwa eyangithusa kakhulu yileyo ukuthi ngithi ngihamba nasi isidudla sami. Isidudla ngcono nginitshela ngahlangana kanjani naso. Isidudla saphupha imovie kaBaba. Ukuphupha kwaso imovie kaBaba siyayiphuphela siyibhalela. Sangifuna saze sangithola. Yena wayelokhu ephupha ekuthiwa uAndile. Yena engangazi ukuthi ubani uAndile. Yena wayazi uFezile. So wase yathola ukuthi uAndile wafonela omunye umlingane sesisebenza naye sabonana sahlangana ngayifunda imovie yakhe lo sidudla lo enimthukayo nina abanye beni bebhala indaba sengenzela ukayina nje ukuthi nazi ukuthi cha awenzanga lutho lo lento yinto engadlula kuyona lapha anginindaba nayo futhi yabo so unyaka lo ukuthi kuphuma amaqiniso kodwa ngizokhipha nje okuncane ngamabomu njoba ayisihambe ikhuluma ke izinto kwashawa icima namngenela nini ukuthi akase usephelile akasenamali awusamfuni mina bengenayo inkinga ngangimenzela ngoba vele bengithi mina uthando kuphela
finish kanti kudlaliwe ngami but ke going forward uthini lo and this Zulu guy hurt me. This is a case. I don't want to hear that accent, but what am I supposed to do? So ngizwe ke Kate. So engizama ukuchaza la ukuthi usungadalelwene nalowo muntu loyo. Yabona? So wenzeka lokho ngabonga kodwa kuJehova ngoba ngasinda. Kodwa eyokudutshulwa kwami ke. We madoda sengathi move. Uyangizwa ukuthi ngithini? Masifika lapha siyabonga Pretty. uma sifika lapha lokhunjeni emotweni le engase ngiyithathile kuye. Ngifuna ningichazele it doesn't make any sense. Ngase ngiyithathile le moto kuye. Isidudla lesami madoda umngami elokwehujwa abantu bathi akasuke. Wathi lo mfana wahlangana naye Carlton Center. Wathi lo muntu lokho othandana naye fa wenza njani? Uhlukane naye nakho. Babamba isidudla sami lese Carlton Center. Angithi asikakathandana. Uthando laseliqala nje luthi. Ngoba phela imovie sazama ukuyishootha ngabona ngemovie ukuthi okwenzakalana. Yabona mase ngithatha iBhayibheli lami manje nginganikhombisa ligcwele izinyembezi amahubo onke amahubo. Ngangivele ngifike la ngifunde amahubo sezinginetha ngithandaze ngikhale ngikhalela ukuthi ngicela ukuthola umfazi wangempela. Ngaphunyuka ke lapho mase sihlangana nawe siyangitshela hey kunabantu abangilandelayo ngathi hawu kanjani. Uthi hayi amantombazane abomvu ahamba ngeCorolla. Phela babesho njalo kumina lona ukuthi awuphelile. Vele kodwa yesiphile ngoba ngangasasebenzi. Kuvalekile into zami futhi hey into zemithi basobhani madoda. Hayi ngoba phela umuntu yena wayesebenza elokuthi hayi sekuzolunga. Fe ngilo ngibeleselile mina ngejombolo. Ngithi kubona ngithi lo ngibelesela ngejombolo kanti kwenziwa into ngami. Mina ngazi uJehova wanqaba. Yabona? Wanqaba siyabonga Palisa. Wanqaba uJehova ngami. Sebethi ngiphelile baningi futhi engibaziyo ababeyitshela ukuthi ngeke ngisavuka. Yabona? Yafika ingane yabantu nemovie. Yebo. Yakhuma leyo nto leyo kushuthi angazi kwakuyini yakhuma ngendlela yayo kodwa ngiyabonga uJehova ngasinda. Nabanye ngoba shaya ngelinye ilanga ngcono ngivele ngibhala incwadi. Nabanye ababengibekela umeko. Ngathi uma ngifika la eGoli ngithi ngiyagijima ngingakwazi ukuthi ngigijime sekubhlungu izandla. Ngasuka lapho ngivele ngikhuleke ngafaka enye ishandisi ngakhuleka zashunqa inyawo zami ngathi hayibo nayimlenze ishunqa ba. Lalela yaqhuma sengwe kwelesikhombisa sekukubi kusekuseni. Hayi kodwa anganginsizwa yakwabo. Hayi madoda insizwa hayi futhi wemadoda wakhu. So into engizama ukuyichaza la ukuthi noma umuntu angenzani uJehova mayekuthanda ayikho into abazi hayi sile angikwazi ukuphendula lokho kodwa lento engiyishuthayo iyozidlala next day. Olga, I'm sorry I can't be using English all the time. So but anyway, so kwenzekeke manje ukuthi bayamlandela labantu. Angitshela kunabantu abamlandelayo ngithi hawu ngoba siyathandana nje wasulandela abantu. Yebo? Mina ngazi lutho ukuthi kwenzakalani. So sengiyithathile imoto kusigqebhezana. Wayengafuna ukuyibuyisa ngathi ibuyise. Ngami ngoyithatha kwenye indawo. Ngayishayela imoto. Phela lapha ngisasebenzi. Yebo? Ukhona usigqebhezana. So angisasebenzi seku 2 years later ngayihlanganela nasi isidudla sami. Sazama ukushutha leyo movie kaBaba yaphelele emoyeni. Yabo? Siqhubekeke nesithando sami isithandaneke.
Uma sengithi ngiyomshiya la ahlala khona. Mangimshiya la ahlala khona uyangizwa ukuthi ngithini? Baqhamuka abafana ngibabona la kwi review mina ngathi ayi naba abafana. Kanti lalisi sithi wathini baba ngavele ngaphosa isandla nje ngalalisa isithi. Ayi mangilalisa isithi angithi imuti yami iyayidimile amasithi emhlophe qwa ayi ngisho ukuthi intombi emhlophe emadoda bengibiza ngentombi emhlophe ufezela hayi alalisa isithi kanje lalela ngithi ngivula iwindi nje kancane ngivule kancane nje engezwe ngesibhamu sesibanda kuleli khanda elikhulu lami ayi ngathi awumadoda nayo indoda enamakhanda amabili ngathi iyahamba manje yabona athi lo mfana athi sikiya msunanyo ngithi hayibo hey kwenzakalani vele kube sengathi ngiyashisa ke manje yabo vele ngithi mina yami imoto ayithathwa abantu izokuqhinqa la yabo ziningi nje izitori engifisa ukunixoxela zona kodwa angifuni ukuthi ezinye zizongiqhatha nabantu yabona hayi isuke ngithi kulomfana angikwazi ukwenza lokho aphinde futhi hey iletha imoto msinanyo isibhamu sekhanda hayi nasi isidudla la sesithuli kwakunzima ngempela kusimbakela hayi kwakunzima kwangempela hayi eze ngithi mangithi ngilungisa uphaqa ngangifaka uphaqa ngishayele automatic kimi ngithi ngilungisa uphaqa washaya umfana ucaba ukuthi ngicosha ukhilikiti washaya umfana wathi nqinqi yabona ngalesikhathi eshaya kwaba sengathi umzimba uyahlukana uphindele emuva ngayibona uthi ngumahlukana lalela ngayibona ngise-back seat ngasho ngenhliziyo ngajova abanye badla imithi ukuze bahlikwane ngiyabonga ngaba se-back seat yabona ngiyambona ukuthi nangu umuntu engidubula so meaning spiritually ispirit sami samuva saye emuva ngiyambona umuntu uyangidubula hayibo hayi we madoda hayi kunqinqi ngivele ngizwe sekunuka nje angazi ngabuyela nini esithini ka driver ngishayela ngapress ibutton uma ngipress ibutton lo ngala yaduma imoto lo ngala wavula isicapha ethi ufuna ukukhipha umfazi ngoba phela uyazi ukuthi umngane wakhe showcase akashwebi useshayile angazi ngashaya nisandla salomuntu ngashaya yena wawa ngavala isicapha ngadumisa imoto baqhuma so manginyusa ikhanda ngithi baqhuma wathi isidudla ngapha baba siyachama ngithi wenzani manje ngithi wenzani manje sachami isidudla sami ngathi nkosi yami sekwenze njani manje uchamelani manje uthi baba ngithi ufile baba ngithi ufile uyabona so nje ingakho ngithi please don't read my comment ngoba ayakudisturb so uma ngithi nje mabethi so manje sengifuna ukubashayisa ke manje ngisho nakubona umfazi la uloku ekhala hayi baba ayeke baba ngasho ukuthi ukube ngangiphethe isibhamu ngabe ngabulala abantu uyabona ngibe sengozini ngoba uma usumdulile umuntu ebaleka so ngangizoboswa akusoni iscript lesi lalela ngiyakutshela vele kube sengathi movie hayi isidudla lesi manje siyakhala manje ngithi ukhalelani hawu usumanje simoto yami kanjena usechamile umuntu ngoba ezwe nje isibhamu sikhuma baba ngithi mina ufile mina baba ngithi mina ngengibulawa umuntu mina bahleka baba uyabona ngathi ngengibulawa umuntu mina angenzanga lutho angihambe ngihluka obatshele labantu bakho sondela ndona liqinisa wona manga ubaba uqinisile kwakusengathi movie hayi lelela ngasuka lapho ngathi hayi ithi ngimshiye la ahlala khona ke driver ngaze ngafika la endlini futhi avula iBhayibheli lami amaHubo 23 ngathandaza futhi
ngathandaza. Khumbula cishe ngawela ey'ntweni zezangoma, kanti konke kwami kuvela kuJehova. So uma sengimtholile uSidudlana lo wami, ngimthola nje uze ngemuvi kababa naye. So ngizama ukuchasisa kulaba abayitshela ukuthi mhlambe wakhipha abantu bethakatha abantu. Ayikho nje leyo nto. Inebhubisi. Ngicabanga ukuthi ingane wani, hayi thinginiye ingane zakwethu. Umuntu mayengakaze yenzeke into kuyena, uvela ayitshela ukuthi ingane kwani. Abubuyisile kanjani? Yabona. So but kulungile. So ke God is good. Amen. ngafika la ngakhuleka sahamba isikhathi. Ongizongiye emaphoyiseni, ngiyokwenzana emaphoyiseni. Ngoba mina ngangiyoyibhekela isithandwa sami. Hayi, lalela, imali yonke ayenayo yavele yalahleka. Asazi noma yantshontshwa abantu noma kwenzakalani. Ngabona ngomuntu nje esethi baba, imali yami yonke ilahlekile. Ngathi ilohlwa yini imali? Wathi akazi, ibisendlini. Ngathi hey ndoda, sondela, woza uzohlala. Awu sahlala naye umfazi wami ke lo. Following day ngayiphuphela. Ngathi wathiwa uyena mfazi lo. Awu sathandana phela 2 years sayishadela. Ngonmema mase kumshado omkhulu. So ngizama ukuchaza ukuthi izinto mayiplana uJehova uplana ngenye indlela. And lapho ngangafuni kabi ukuhlala umuntu wesimame. Mina ngangamfuni kabi ukuhlala nomuntu wesimame ngithi kodwa sanele nje sahlala ngathi yazini angisafuni ukuveza lutho ku social media okwami. Yebo kunjalo. Ngathi nje angifuni ukuthi nje ngilo ngikhuluma izinto eziningi, ngayithulela ngara recover. So nalesi sidudla lesi sidla uphuthu naso, uthola sinotamatisi noanyanisi, siphila ngokukhuleka kuphela. What a love. Yabona, sikhuleka nje kuphela. Wendoda lapho sengigive up ngithi mina ngikhathele manje. Kodwa yena lokho ethe baba kuzolunga sikhulekeni. Sikhuleka. Awuvele kufika abangani. Ubona umuntu esekufakela imali e-wallet. Lalela. Tshela isimanga. Uthola ukuthi ibhonda ngiyikhokhile lapho. Bobethu angibuyi. Awungabuya Nkosi Malanga, awuyabuya Nkosi Malanga. Bobethu angibuyi. Amen. Ngabuya. Amen. Buya ngoBra Jesus. Ngabuya nginkunzi. Ngabuya. Uyangizwa? Bethi ngeke ngibuye, ngabuya.